Wengane zawuthi impela amaphoyisa isethulane phasi phezulu nezigilamkhuba eThekwini keNanda njengoba ke kusala ke izigilamkhuba ke ezimbini ke enkundleni kodwa phambi sikhuluma kakhulu ke wengane zawuthi impela ke siqathini bingelele kuyona ke imboso City MTV sithi nje uma siqala nganikeni channel ake wenze kulungile uciphize subscribe na notification bell khona sithola zonke izindaba ke eshisayo nazo ezitrendayo. Hayi ke wengane zawuthi impela amaphoyisa isethulane phasi phezulu nezigilamkhuba eThekwini eNanda njengoba ke impela ke amaphoyisa isithema ngabayiqhamuka phana ke endaweni ke isigameko hawu impela ke zona ke lezigilamkhuba zabe ke impela ke sezidedela yona ke inganona sibhekise ngakubona ke amaphoyisa hake bafuthi impela ke zikamkhwanazo zithi cha impela ke thina lokhu ke saqeqeshelwa bafana bami ake nibambe la hake wengane zawuthi impela ke basese bathola ke izigilamkhuba ezimbili ke njengoba ke ezisala khona phana ke enkundleni kanti ke impela ke sisithathu sivisana nje impela sasalrenda saphamisa ke izandla sathi cha impela ngiyavuma ngonile izani zongithatha niyongigcina. Hayi ke wengane zawuthi impela nje sikhuluma nje lana ke osele ke usephakathi ke eWestville. Hey bafowethu impela ke zinjalo izindaba ke bese niphathele zona la kwimboso City MTV nje impela ke akuhlale nathi hlale nawe sisakulethela zona zishisa futhi ke zinjengoba zinjalo.